Bars and beats. Bars and beats. Save your tears, baby. I wonder why ngizibukela phansi kangaka. Mangiphakathi kwabantu ngifile ngathi mhlawumbe angina vibe. Kokuhlanganiswa ngibone ngathi iplani mangami noma sengifaka umfutho omningi okwami kufaka imadlana. Ngapha kunamantombazana nokufuna uku-acta friendly every time nginentombi yami ngathi sibukeka si-happy, kuba hard ukujustify ukuthi ngimdala, angisafebi. Benze ngathi bagcwele ngathi later kucaca ukuthi envy. Angilona ithatha ehluleka ukucabanga mangineyiketi, ngizama i-future bright, ngiyazi in few months ngizothi 30. Intwana zami angifuni icatha ubaba bengatheshi ngapha, nginovalo lokusayina kuphela iminyaka ngikhohle ibhentshi. Engikubone kwingozi igcine kubakhawathi abanye. Ngathatha uhambo lejozi ngoba ngingathandi ukuthi ngihlale ngagwema nokuthi i-lifestyle yabanye engenza ngihale. Ngi-legend kule generation okwatawo mohala, ngifuna ukuba i-disappointment kwabangikhathalelayo. Ngithola inqwaba yama-tipping toes ngihamba ngenyawo, kunokukhalaza ngibona i-advantage eyinqwaba kwenginako nemicabango ihard enginayo ikhishwe phansi ngembhalo. Themba indlela engicabanga ngawo nawo kufike neyalo. Ngilwe kakhulu ne-peer pressure, ngeke ngiphike nenginabo. Le verse isounda njengencwadi ebhalwe ozihile ngentambo. Umehluko ukuthi mina ngilapha ngoba ngigxile kulo mlando, yeah.